Bengenza ukuthi ngilibekele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama ngumsiza aka inkosi yohati. Noma uqala ngona kule channel iqinisekise ucinzele usubscribe uzothola zonke izinto esipostayo kuyona ke le channel. Sekuvele ke indaba zokuthi insizwa ke ezimbili usiyabonga nomeli Ndimande ke wenganza kwethu ke icala Lihlehlele ke umhla ka9 kuApril lapha ke emanzini magistrate court eSwati. Lezi insizwa ke zisolwa ke ngamacala okubulala ke aka kanye nomngane wakhe ke uThizi. Baqalile abantu ukuphalwa ngalelo daba enkundleni ke zokuxhumana bebeka ke imbono yabo ehlukahlukene. Mina ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho uthi cabangani ke ngalelo daba njoba ke bebeka ke imbono yabo ehlukahlukene. Hlamba ku comment section ungakhohlwa ucinzela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiposta kuyona ke le channel yethu ehamba phambili. Mina sengiphuma kanje.